Ningizimu Afrika Mzansi, ngithembe ukuthi abantu bayaphila, ngithembe ukuthi abantu ke bavuke kahle. Kuyi-Monday Msombuluko. Makuthi ke usanda kusijoyina kuyona ke i-channel le, ngicela ungalenzi iphutha, subscribe ku-channel, ulike i-video, uphinde uciphize i-notification bell. Ukwenzelani lokho? Ukwenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi mangiphosta i-video uthole i-notification. Bafethu, kushubile eThekwini, ikakhulukazi endaweni yaseNanda, iNanda nje yonke, kuya kuMawoti, ngenelele nakwamanye amalokishi, koNtuzuma, amalokishi aseduze, oMashu. Bafethu, ngicabanga ukuthi-ke iningi lethu siyazi udaba oluthenda kakhulu lwegemegeme zaseNanda. Kuneqeqebana laphaya abafana nje abancane impela, i-most yabo i-less than 20. I-most yabo i-less than 20 years, indlela abancane ngakhona. And uma ungababuka uqhamuka nje uza kubona, awuzukuyitshela ukuthi le ingane ingakubamba inkunzi, kanti izona ezokubamba inkunzi. Wena ngokubona ukuthi-ke iy'ngane lezi vele uzolwa bese ziyakulimaza cause ziphatha ney'bhamu. Immese mhlambe suke sokuyiphathela nje, kodwa nje labafana baphathe ibhamu. Thina esisondelene nabo esike sibabone, nje even ney'ngane zethu ziyababona bephethe ibhamu. Lokho okumthelela omubi ey'nganeni mayibona isibhamu nje kuyinsakavukela, umchilo wesidwaba. Bafethu-ke labafethu bayibiza nge-West Gang. Abanye bababiza ngeWawa West, kodwa nje i-most yabo iseNanda. Mhlawumbe usengaba khona-ke kukaMashu, kodwa nje i-most yabo baseNanda. Zwile-ke ey'nsukwini ukuthi i-leader yabo ishayiwe-ke ngala ko-Verelem, nendawo kuthiwa isemahlabathini mawubheka eNdwedwe. Kodwa bafethu, the way bebaningi ngakhona and futhi uyababona ukuthi ba-proud, bayaziqhenya ngomsebenzi wabo. So bafethu, omunye wabo-ke bafethu uyinikele, wakwazi ukuthi achaze isitori sabo kweminye imisakazo. Sivelwa iy'hlobo zethu, silahlekelwa izinto, sitshontshelwa iy'moto, yabo nje kuningi nje bafethu. Kodwa uma uzozwa kule nkulumo le, uyezwa ukuthi le genge le i-proud ngale ndlela eyisimangalisi. Bafethu, anganimoshela isikhathi, angiyidlale i-video, nansi iyalandela. 17 minutes after 2 o'clock on Vumo FM. It's your adult radio for the young at heart. Connecting to you live from KwaZulu-Natal. It's the province of choice and, of course, the province of entertainment and fun and all things nice. But as of lately, things have not been that way for the province. A huge concern ngezinto that are happening in the province, and enye ke izinto ke seyivelile is the emergence of gangs in schools and in communities as well. And into ke sithe thina sike sibheke sizame ukukhuluma ngayo sizwe from one of the members who are involved ukuthi yena ke uthini ngalolu daba. So ukhona ke nathi la namhlanje sizomamukela. Sawubona mfethu. Kunjani? Ngiyaphila. Hawu, ekseni kanje ususe emsindweni. Ya manje usizo ndalo kodwa ngayo ngifuna ukuphela nakhona manje lokuzwakala futhi. Sekungconywana mfethu, sekungconywana. Right God? Right, ngizwile kuthiwa uproducer wami la lokho engixwayisa ethi nje uzongithatha ungibhekisele ngithi mina ungeke azayenze leyo nto kumina. Yo, ngicela ukukhuluma kanjani, khuluma ngani? Hayi cha, ngeke uzuyenze leyo nto kumina. Khuluma. Alright, so mfethu ngiyazi ukuthi sekuvelile kaningana ukuthi ukhona iqembu kuthiwa ama-West, abanye bathi Wawa West. Yini leyo nto? Awungitshele ngayo. No, lana sihamba lapho. Asitheleli uma sisebenza begazi lahlala. So manje sila begazi sile ungangokuthi thina siphilela ukuthi thina siyaquma siyabulala ngoba siphila sebenza ngegazi. So nje siphelele. So manje
njengoba kuthiwa West. It's a group. Yangizwa mithi. Kuzwa kahle mfethu. Yes, igroup le engaphepheleli edila nje negazi. Ukuthi usuka phiyeke kanjani ukuze kwenzeke kona. Cabanga ukuthi ngizvala lapho. Okay, ngiyakuzwa. Manje ungichazele indaba ni dinga igazi. What is indaba libalekile igazi kunini? Lo mbuzo ngizokuphendula sizokubona manje. Answer yakhona ukuthi ngimthile ngithethe ukuthi sina zonke inombolo esiyidalayo nje sethu sidala nje ekuthenini sihamba ngegazi siyabulala abona amanje nginamanje njengoba bebulala ugeneral wethu njengoba bebulala ugeneral nje ayikho into abayenzima kuleka Mawuthi ayikho into abayenzile uchaza ukuthini? Senzo ukuthi nepunto ugeneral nje kumshayile namanje kusazoba khona umuntu futhi ngoba into engeziphela Nibangaki mhlawumbe mawucabanga mani nonke maniphelele? ngizwa Ngithi mawucabanga nibangaki mani nonke maniphelele? Hayi ngeke ngicabanga ukuthi sibangaphi ngizokutshela nje mina ukuthi siyaxhumana thina Shuthi nila kuma 500 600. Yeah, because bese kuthi umasi lo semshona ukuthi kwinani esinayo imali lenombolo thizeni lakhona nenombolo yazi yabo kodwa imali lenombolo ethize njengoba ngitshela ukuthi silandela umthetho othize lo mthetho lowo umthetho uhamba nenombolo umthetho othi nanoma yini mina ngayala ngavuka ngasebenza ngale ndlela engitshela ngayo ngingaya mhlawumbe nakubuze nawe. Okay, asiqale sikhulume ngawe kancane ukuthi wena ngifuna igama lakho ungangitshela igama lakho but ekhaya usuka ekhaya linjani? No. Ngisakhumbula ukuthi ufike uzaze bese uyakhula khulisa umzali bese uyakhula bese empilweni ozobe soyiphila wena bese uyabona ukuthi uyiphila kanjani. Ifuna ilandela ngithetha abazali noma wachuza ukuthi wena mhlawumbe ufuna ukuphila kanjani after. Okay, awukakangiphendule wena imag ngifuna sihambisane mina nawe. Ufuna ungichazele ukuthi wena ukhule kanjani, ukhule ekhaya kusonto kwakhona umama nobaba kanjalo. Yes. Tuwa abazali kula right, upbringing yami was right, then it's so like solid impilo yami shithe nje lapho. Yashintshiswa yini le yakwenza ukuthi uthathe lesinqumo sokuthi uzongene kwilempilo ephilayo? Ngicela ukuvala ngicela ukuvala lapho ngoba manje uzochazisa okunye. Ngiyafuna ukwazi ngoba ngiyenzela ukuthi mhlambe njengabazali khona la thina singanaki khona okuphoqa ukuthi ingane igcine singena kulempilo leyo ekhethayo. So ingakho ngifuna ukwazi ngoba ngifuna ukwazi ukuthi indaba ukhethe lempilo eningi kanje ama options ubungaba mhlambe umdlali webhola, ubungaba umuntu oyaphesheya, usebenza ubodokotela. La mama ngithi uyasebenza lapho khona. Yebo. Yes, sebenza nathi futhi. Akona umbuzo lami lokho angakafiki ekutheni nenzani. Ngibuza wena siqu sakho ukuthi yindaba ukhethe lempilo. Ubungaba inoma yini. Uyazwakala ukuthi umuntu mhlawumbe owaye future enekusasa eliqhakazile why ukhethe lempilo. Lo siqala amakhulu iqala la mansakhula bese ngithatha ngabe ngikanga engapheli boshwa ngelekele so bedanyana bese iqala lapho ke izitokeke. So wahlukumezeke ejele. Nalo ngabe nahliziyo yabona ngabe nahliziyo sekhona igama layo. Okay, so mangafika umuntu ethi uyakuthanda manje akunika uthando ngeke uzokusize lokho. Bethu ngifande umuntu efazane. Umuntu nje ngishabe kuthiwa ubaba wakho afike akunika uthando akuthathe akise mhlambe egoli akuhlalise hotel anihlale nibonde nidlo ice cream nenze lezo zinto uchabona isingeyisasiza leyo nto. Uyolanda le yanto esebenza ngayo nje
Size naye kusenza ngayo kila nemali usuke nemali fanele sisebenze njengoba benichaze yasikanye isandla ngokubuza ukuthi sibenza kanjani. Ubesho yalo umuntu lo thanda ngoba mhlawumbe ufuna ukushintshisa indlela yokuphila futhi kakhulu manje indlela ezoshintsha ngayo ukuthi bamlandele uGeneral wena indlela ezoshintsha ngayo ukuthi ulandele naso uGeneral nanoma yini yonke sisebenzayo ngeke sashintsha. So when ufuna ukuba general now angisho ukuthi ufuna ngoba umshayeli kumele kube khona umuntu ngoba lento lefanele siqhubeke kahle kahle into leqhubeka. Okay. Okay, manje nitholani ngalento? Tholani. Yeah, utholani ngalento yini ekunika leyo nto ukuthi lokho uqhubeka uyenze lokho ubulala abantu yini ekujabulisayo uyajabula mhlambe khona into eyisilwano nayo ehamba nemithi kwenzakalani kwena? Mfethu yabonje ngibuza yabo ngoba ngikubuza angikubuzi ngoba mhlambe ngizama ukuexpose noma kanjani ukuthi ngiyazi ukuthi phakathi njengoba uthi unembeza ukukhona akwazi ukuthi awukho so ngizama ukuthola ukuthi yini le kwenza ukuthi wenze ngoba kuwena ithumile asa the-answer kumele ngithele lapho ngikwazi ukuthi elungipha manje ngiyacela ngoba ngifuna ukwazi ukuthi yini le ekuphusha ukuthi yenze lento ngoba ngeke kube ukuthi kumnandi kweni masubona idumbu lele phansi ubona igazi ubona imndeni ikhala wazi ukuthi wena ubona abantu mhlambe yabo njengoba nawe uthi uyasebenza uhambisa ukudla ekhaya mase kukhona omunye umuntu ekhaya eselikhaya seluwile all together kuthiwa ingoba kushone lo muntu mangabe ubufuna leyo phone ke mhlawumbe ubungayithathi phone uhambe nayo indaba kufanele nibulali le phathe ngizama uyithola indaba kufanele kube khona ofayo umthetho sawujoyina thina lo umthetho sawujoyina esebenza phezu kwawo ukuthi every time we day and night we have to we have to ahambe ngenyawo futhi mina ahambe ngenyawo ngomhlanga ngami hamba ngesiqhaqeni ayisami ukuthi futhi uziyazi. Okay bakhona ke nibaxolelayo mhlambe mawubona ukuthi okay lona ke siyamxolela ngesize simbulale noma nibulala zothi into edalela la noma yini mina enjoy ngitshela umsebenzi ngomthetho umthetho wethu uthi manje mase ngipointile fanele ngishone khona siyosebenza kanjalo indawo engisebenza ngayo abe ngizothatha leyo phone abayifuna ngisebenza abayifuna phone mali encane phone ngingena before. Okay usebenza ini wena mhlambe kuba abantu mhlambe abathiza bayikhulu mhlambe usebenza njengenkabi into kanjalo yonke leyo nto le masihlanganisa into yodwa ngoba ngizodubula ngikwazi ngiyasudubula ubulala ngizova kwena ngicela endlini la into ngizofuna wena ngifuna niyadlwengula besifazane niyababulala niyayibulala ingane hayi uzongula amantombazane singayenze amantombazane yaphungathi athanda ngapha ngapha sendaba zokuzengula esikoleni indaba abafana abancane abangazi abangashelanga abancane thina sisebenza intombazane okudlulile abantu labo besindlela ngani imali angiyeva mthembu manje uthe ijele lakuhlukumeza yini la kuhlukumeza khathi usejele ijele sithama kumnandi qala nje kanjalo ejele kumnandi uyayenza la ngaphandle esongena khona wafika khona yashintsha funde khoma mfunde khoma mfunde bhuta mfunde siswakho so khona insizwa bakudlwengula nawe ejele so khona insizwa kwazi kwenza kanjalo nasebenza ngenombolo futhi shuthi wena odlwengulayo shuthi wena obadlwengula ejele no indaba yokudlwengula ihlukile mina ngi-36 sangeza mthini 26 ngizongule eMarch ekumine yakwami lokho yaso 26 ayivumeli ukuthi ngihlalele la engifalela wona. Okay manje ukhona umuntu mhlambe oniphethe ongaphakathi ejele ngoba ngeke ngayizwa into enjalo ukuthi wani naniphethwe la everywhere itshele nejele thina bayalazi idaba. Okay mangayona iWest kobani leli linye iqembu enilwa nalo ngoba kuthiwa khona iWest khona elinye
No, ngikwazi ukukhuluma ngabanye abantu kodwa bengivala futhi angisalapha. Likhona kodwa elinye. Ngakho ngithi nje ngicela ukuvala angisalapha ngikwazi ukuthi nje. Mina ngisacela abantu ukuhlala nawe ngikhulume nawe. Abazali basaphila? Yeah. Uyabathanda abazali bakho? Yeah, they know still some. Ngabathanda problem ukuthi yazi umzali akasonto ekuthayo. Ingane maseyekile umzali ufuna sakwazi ukubamba. Yesimo family mina kwami umzali nje siyasiphuthana ibona ukuthi ayenze into abayifunayo ukuthi njeke lento le. Ngoba ngiyona nje la ngafa kuphela. Yazi ukuthi uNkulunkulu uyawazi ukusebenza phela komuntu. Ucabanga mhlambe ngokushintsha kodwa mhlambe uNkulunkulu usangakuthinta inhliziyo yakho ushintshe. Yeah, because you know wazi uNkulunkulu, I think so as you said but so uyakholelwa kuNkulunkulu, uyazi ukuthi uNkulunkulu khona, uyazi ukuthi uNkulunkulu. Abothina bensangazi wethu sina barazi ibosha izinto ezithandaza kakhulu nabantu abafuna ehlezeni abantu abasonta esonta nabo la lobo namba basonto. Batha ukuthandaza kusho ukuthi uthandaza uNkulunkulu. Kwesinye isikhathi ungathandaza uthandaze kodwa umuntu ongayena uNkulunkulu oyi opposite ngoba uNkulunkulu ngeke phela azayivume lento eniyenzayo ukubulala abantu. Lalela yena umuntu yena mthetheleli wethu lo. Yena mthetheleli wethu lo. Njengoba ufika mthetheleli nje yena uthethelela thina ke. Ikhona indlela ukuthi mhlambe ungiboneke mina sihlale sikhulume nawe. Ngiyathanda ngempela ukuhlala nawe ngikhulume nawe ngoba ngiyazi ukuthi akuwena lokhulumayo. No, ngicela ngikwenze. Awuthandi? No, ngikwenze. Ngiyakuzwazi nale ngihlala khona ngizokwazi. Okay. Kodwa ngiyakucela ke mfethu ukuthi mhlambe uke ucabangisise lento okubulala abantu ya. Imaki ingane unazo wena? Yazo 5. Mangase kube khona umuntu obulala ingane zakho ngendlela wena obulala abantu ngathini? Ngizokwenza ngikusho lo ngizwa kanjani. Cha sithi awusekho wena ngithi ushilo general akasekho. Nawe kuthi uyashona kusasa. Ingane zakho usezisele azizodwa usekho wena ngithi ngeke usawazi ukuyiprotect. Khona umuntu ozowenza exactly lento yenze inganeni zakho even lezi ke ezamantombazane mangabe ikhona ezamantombazane ayihlukumeze exactly njengoba uhlukumeza. Abo ngihamba. Dumizulu. Ngihamba ngoDumizulu ngoba emva kwami ngiyangitshela nje ukuthi ngicela ngiziphele zohamba mina ngishona emhlabathini sikhona izami ngemuva ngomsebenza lo msebenzi kabuhlungu. Okay, omncane kunani nonke uneminyaka emingaki ngifuna ukuthola lokho hayi wena hayi iminyaka yakho omncane kunani nonke kuyiWest uneminyaka emingaki? 18. Khona bamkhombayo lapha eNanda bathi uneminyaka yo9. Hayi ngimbali lo kwamanje. Awukhona yena kodwa ngimbali. Kwamanje akwazi ukuthi enze exactly izinto ezenzayo. Kodwa yena uyenza naye. Wathi nje manje umshaya uzobona. Okay, okugcina umbuzo ogcina ungiphendule lo kuphela. Ikhona imithi enisebenzisayo na? Ekwazi ngabe khona. Khona inyanga nje eyihlalela ukunisebenza. Yazi bafuna imali nje na. Njengoba bafuna imali yendlela abasebenza ngayo nami ngizokwafanele nje ngibona ngashela imali. Bathi benza ingane zami ngemali evalweni ke nami ngizosebenza ukuthi ngenze ngikwenza lokho ngikubona. Ngiyakuzwa mfethu noma into eyishoyo nje ngiphatha kabi ilimaza inhliziyo yami ngoba nje mangicabanga mina ngicabangela into ezinkulu ngicabangela nenza into ezinkulu la eMzansi kodwa nina niyicabangeli le nto ucabanga ukufa ayikho into ozoyithola ngokufa mase ufile futhi ayikho into ozoyenza mase ufile so sekuphelile ngawe yabo sina sinifunela ukuthi nibe ngesivaleni manje ungathi. Alright mfethu okay ngiyabonga kodwa kakhulu isikhathi sakho Great. Salute. Alright ube nosuku oluhle mfethu sibonga kakhulu usine isikhathi sakho It's a good day now, yeah. Thank you so much. Great. Right.
Uyazwela nawe. Straight from the horse's mouth. I don't know what to say. Yeah. I think we need to take time to digest the lenkulumo. Ooh. Angazi nokuthi ngithini, guys. I'm still shocked. Yeah. Yeah, no, sizoyiqhubeza le I don't know what to say. Wangampela angazi nokuthi ngithini. Yeah, thank you guys for watching. Hayi-ke wengane zakwethu, ngithembe ukuthi-ke niyizwele yonke inkulumo eyenye-ke yelunga le-West Gang, iWawa West yaseNanda, okuyiqembu lezinzo laboya, iqembu leyigebengu eyincane ngendlela eyisimanga. Ngokuyizwa kwakho-ke le nkulumo, ngifisa ukwazi ukuthi la kwi-comment section uphinde ulike ivideo, ungakhohlwa ukusubscribe kwi-channel. Ngizohlezi ngikhona ngokulethela-ke indaba esuke zivutha amalanga. Bafethu, asiphinde sihlangabezane kwivideo elandelayo nakwi-comment section.